Hi there, Sanmudani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu review. Macele Mseleku and Makhumalo. We guys, ngicela ukuzwa imibono yenu ngale ndaba. Niyakhumbula ukuthi ku season 6 Macele la uqale khona ukuthi kube nokushisa o nokukhuluma also social media kube ne-chaos ingenxa yokuthi wathi akayi kumembeso kaMakhumalo. Ngaleso sikhathi ke uMakhumalo ngisuke babizile besetafuleni wangachaza kakhulu ukuthi kunama terms and conditions akhe nobaba Mseleku okunezivumelwano eziphakathi kwakhe nobaba Mseleku, and ongachaza kahle le ndaba kuMakhumalo uMseleku kuphela ngoba uMacele unazo izivumelwano anazo noMseleku, right? Kodwa before lokho ke uMakhumalo ufike wathengela uMacele isipho before i-anniversary. Bejabulile angithi i-episode before uMakhumalo ebamema. Kwaphinde futhi sekufike i-anniversary yaMacele uMakhumalo waphinde futhi wababhukhela indawo la bazohamba khona beyongcebeleka benobaba Mseleku, ubhukhela uMacele nobaba Mseleku i-gift ephuma kuMakhumalo. So senzele uMacele izinto eziwu-2 season 6 lo. Mabekhuluma ke okokuqala isipho sokuqala wathi uMacele bona banomoya okhululekile yena noMakhumalo, so kungathi kune friendship ephakathi kwabo. Masibuka ke le friendship sisalandela ukuthi usocial media uthina, ngise ngasho kahle ukuthi bayasiphazamisa nge-social media kodwa futhi kufanele ukuthi bayisebenzise. Angithi thina sesingene sagamanqa half endabeni zabo lezi ezivela nge-TV. I-social media angithi sivezela ukuthi uMakhumalo noMacele bayasebenzisana o bazosebenza ndawonye kune-show abayiphekayo. Sithi sebeqale ukuba bangani manje, ngoba before uMacele noMakhumalo bekuthi makuphawula kube nendawo la uMacele abakhona ngasi mhlambe uMakhumalo useyagamanqa, right? Mase kufika lokho kuqala izinto ezinhle kuqala ezenziwa uMakhumalo angithi ezenzela uMacele. Uma sisiye emaphethelweni season 6 uMacele usefika nebhomu yokuthi angiyi, and mayes angiyi basheshe bayaqeda ukuthi achaze ukuthi umsuka o abeke mhlambe isithombe esigqamile ukuthi why engathandi ukuba mhlambe la uMseleku ekhona ezumkhwenyana womunye unkosikazi, because leyo part leyo ngiyazi ukuthi sabantu besifazane, right? Siwosisi siwomama sikhulile siyayazi ukuthi leya moment ungazenzisi ibhlungu kuMacele noma azivuma isithembu, ngoba ethi nje uMseleku kwenye indawo ku episode 1 ku season 7 lento yokuthi uMacele wavuma isithembu engathi uyenza ibe nkulu kakhulu, ukuthi imizwa yobaba neyo mama ayifani. Mina ngifuna ukubuza ke kini bodade ukuthi aniyiboni yini lento ukuthi bayenza ibe i-setup ukuze ekugcineni sisale nokuthi uMacele unenhliziyo embi? Aniyiboni ukuthi yenza, because uMacele before i-episode yokuthi uMakhumalo abameme ba-right noMakhumalo, uma kuMakhumalo sebamema ila uMacele sethi akayi khona. Uma futhi ethi uMacele akayi aliveli ithuba lokuthi akachaze iside lakhe, o ngaleso sikhathi ke after le episode ubaba Mseleku echaza ukuthi ezinye izinto ezenzekile ilokhu nalokhu, yena noMacele bavumelana ukuthi akazukuba khona emshadweni yakhe. Ngikhuluma ngoMacele noMakhumalo kuphela, nimshiyo omunye unkosikazi ukuthi ngifuna ukuyibuka ukuthi le methi aniyiboni yini ukuthi engathi yenziwe ibe i-setup ngamabomu. Why kuThando Nesthembu banalo ulwazi lokuthi imuphi unkosikazi owenza ukuthi ama-viewers ekhulume kakhulu, and before maku season 1, 2, 3 uMacele noma ngalazi Uthando Nesthembu obekunezithombe zakhe ku social media ehlikiziwe ikhanda. Mangithola ukuthi why ikhanda laMacele lihlikiziwe, because kunezinto ebenzezeka kuThando Nesthembu ama viewers engathandi, mase bethi ke vele wenza sengathi wayephoqiwe, wenza ngathi kunjani.
Akusiyona i-setup guys. Uyabona ukuthi mase kubuya season 7 ilento bengisho ukuthi sebelethe kakhulu i-chaos, and le chaos lena noma ibawinisa kwi-TV show ne-content ye-TV, ezinye izinto ngizibona zilahleka because makungabi noxolo kwi-TV show baphoqelekile ukuthi abaphushe leyo nto ukuthi abanayo uxolo ukuze kuhlale lama-viewers athanda i-drama. Kanti kokunye bengasebenzisana nezinto ey'ningi. Sengikhuluma into eningi ngesikhathi esodwa. Anikubuki yini as i-set up ukuthi vele uMacele ekugcineni uzoba uMacele onenhliziyo embi because ufike wathola isipho wajabula. Waphinde futhi wabhukhela indawo ukuthi ehambe kuyoba nje eyoba sebumnandini enjoy isikhathi sakhe lese-anniversary uMakhumalo. Uma sekufika ithuba lokuthi-ke akabe supportive kuMakhumalo usenenkinga. Kodwa iqiniso-ke lithini? Imizwa kaMakhumalo ibalulekile ngendlela efanayo nemizwa kaMacele. Mhlampe mina-ke iview yami mangibabuka bekhona kuThando Nesthembu beyamakhosikazi beshade nobaba Mseleku. Nginento yokuthi mase kwenzeka ubaba Mseleku ema laphayana phambi komfundisi ethi mina Mseleku bani ngiyamthatha uma ngabe ikhona indawo engimnandi komunye unkosikazi. Noma phela sebewumndeni ukuthi angifuni kuba yilo mzalwane onamanga kakhulu guys. Ngake ngawubuka omunye umshado eduze kweSithembu, umamkhulu wakhona wayekhona. Sabe sambona engasekho ukuthi usuke kanjani, uhambe nini. Ngezwe abantu sebehleba bethi ubesehlengezela inyembezi. Ukuthi imizwa noku-understanda kwababa Mseleku as uhusband nezinto ayibalayo ezingama-sacrifices kuyena azothi zenziwe uMakhumalo zibe yigugu kuyena akufani nakuMacele. Akufani futhi noma ezobala omunye unkosikazi because uMacele ufike eshada ubaba Mseleku. Ngoba ubaba Mseleku osemtshela ukuthi kahle kahle nayi into engiyifihlile, nayi impilo esizoyiphila. uMacele wenze njani? Akusiyo ingane yale lento engixoxela yona. Yabo uMacele ukuthi engahlali emzumbe wayeyiprotector yena. Akuyona ingane kwani. Because unakho ukusho ukuthi vele ngasho ukuthi ngeke ngithanda ukuhlala nabo. Masebenza le show why befuna ukubeka phambili uMacele kuzoba uyena ozoba nenhliziyo wrong? Ngibuza lokho. Ngoba mangiyitadisha yonke lento ngithi likhona ithuba lokuthi ku season 7 before siya kumembesi wabo Mseleku esho ukuthi kunezinto azaziyo because uyazazi ubaba Mseleku akafihli mayikhuluma ukuthi ngeke uzunake indlela akhuluma ngayo. Ngoba ufike ekhulume kahle aphinde abuye kwenye episode athi unenhliziyo embi. Niyayibona le nto guys ukuthi sisazokhuluma ngo-episode 1. Episode 1 ilana-ke uMseleku sekufika khona kuMacele ezomtshela ukuthi uMakhumalo uzizwa kanjani ukuthi akafikanga ukuzomsupport. Hayi ave kungafani. Akuve kungafani masingabe kuwukuthi sikhuluma ngeqiniso. Kodwa futhi imizwa kaMakhumalo ibalulekile because umenzele uMacele owazi ukuthi ba right. Kanti lokhu ba right wabo awufiki la ukuthi uzobuka uMseleku segijime sewumkhwenyana sekuthiwa nangu umkhwenyana wakabani yabo sekugomunye unkosikazi. Mhlambe wayetshela ukuthi akafisi ukuyibona leyo nto. Yo we guys ngikhuluma kakhulu ngentshela ngikhuluma kakhulu ngixoxa ukuthi kwenzalani ngami kulezi insuku noma nje kulezi inyanga ngathi khona i-drug esemzimbeni wami. Kuphakathi kokuthi lento mayenzeka ngizovela ngikhulume ngingasakwazi ukuma noma umzimba wami uvela ukukhathala. Manje mangizizwa ngathi energy khona ngizokhuluma kakhulu ngiyaxolisa. Ngicela ukubuza ukuthi niyayibona yini as a set up noma yimi or wrong? Because yini uMakhumalo noMacele behambe bejabulile bafike la ukuthi uMacele-ke akezwe kwiside lokusupport uMakhumalo. uMacele usethi cha. Mayethi cha futhi kufishane akachazi
Ngoba ngesikhathi engachazi ilento evulela ukuthi ama-viewers eshow eqale-ke bethi uMacele unenhliziyo embi because of 1 2 3. Angithi akachazile kuqala. Nobaba Mseleku futhi akangeni ezochaza. Ubaba Mseleku usengena nje ezoshayela isipikili ukuthi vele inhliziyo yakhe ibukhuni injani. Sizobuya-ke sizosho ukuthi nenhliziyo ebukhuni esho ubaba Mseleku ubias kuphi. Ngoba ngeke ubaba Mseleku encome uMacele from season 1 to season 6 mase ejika la uMacele engasayi khona kumembezo ahluke kuMacele ngiyala niyalazi bayicela lamaphiyano ukuthi ngiyala hayi ngenkani mina ngiyala ngenkani ngoba phela uMacele oyedwa lo muhle uMacele ku season 1 izinto azenzile eMzumbe asizazi ngeke size sizazi ngoba singama-viewers ubaba Mseleku. Ukusho ku-TV akusho ku-social media. Ku-season 2 la kuyisikhathi sokuthi kulotshwa incwadi aze athi wathini konje esho ukuthi unenhlahla enkulu uMacele khathi esho ukuthi uMseleku ungaphezu kokuba uhusband. Ubaba Mseleku yazi wenza kanjani uwenza njengosine. Ubaba Mseleku uma ukhuluma kahle ngaye naye useduze ukhuluma kahle. Uma usujika ezinye izinto ungasayiboni anisazwani. Ngangilalela usine kule interview ngathi cha waze wafana-ke nobaba Mseleku waze wamfuza. Usine wayethatha ama-comments amncomayo kuphela. Abangamncomi akafuni. Uthatha laba abakhuluma kahle kuphela laba noma abanye bethi bayamcorrecta ufuna idlule leyo ndawo. Nibuke ubaba Mseleku lapha kuthando Nesthembu nisho ukuthi akayenzini leyo nto. Maye ekhuluma kahle noMayeni ba-right. Uma uMayeni esequestion izinto eziningi vele uMayeni akasi-understand isithembu wabuya ngoba asivale-ke guys selivukile lelo drag yilo leli silikhuluma. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.